Abantu nje bayasithagetha sama-target nje. Ya, siyalandelwa, siyabukwa ukuthi siphila kanjani, senzani, sithini ngasiphi isikhathi. Loko nokuthi uthi mhlambe kwenziwa abantu abakude nathi, kuma-friends, kuya ku-community. Ngikhuluma nje ngoba ngifisha kubangani bakho, uphakathi kwabangani bakho akuhlezi kuhamba kumnandi konke, akuhlezi kuhamba kahle. Anginqandi vele ujikelwa abangani ngaphandle kwesizathu uthi bazosakha-ke isitori-ke ozoba wrong ngaso nje ngaso sonke isikhathi. Ngisho noma mhlawumbe uma umuntu wesilisa uthini usezwa omunye asazokabona ngathi mhlambe ukuthi uyakhuluma nomuntu athandana naye, abona ukuthi mhlambe niyafunana. Omunye anganqeni ukusukela nje athini hhayi wena sibona manje ufuna intombi yami. Kube nezinto ezifana nokuthi nje wena ube naleyo nto engathi unganezona ongayithwala noma ungazenzanga. Ngisho umthakathi wendawo anganqeni ukusukela nje athi-estimate yakhe ngawo. Ngikhuluma iqiniso, angikhuluma obangidlala. Uthi umuntu endaweni ongaziwa ngokuthi uyathakatha kodwa wena akuthakathe, just ukuthi kunalento ekuwena eyenze ngathi ungathweswa nje inkinga. Wonke ama-problems and troubles angathweswa wena nje, yabo. Nasemndenini uthi izobe nesikhathi la uzovele kuhlangane nje wonke umuntu egcina athuke wena nje, kuxatshwane uthukwe ushiwo ngazo zonke iy'nhlamvu uzobizwa ngomthakathi. Lingabi khona nje igama elingashiwo kuwena, bakuhlanganyele nje bakuhlanganyele ukuthi ayikho into ebambekayo ezwakalayo ukuthi wenzeni. Uze usuke mhlawumbe udifende umuntu wangaphandle, laba abangaphakathi ekhaya nje bona bekusho bekuhlanganyela. Kanjalo nakubangani bake bayenze nje lento benze bagenga against wena nje, isizathu uthi singabambeki. Uthi uzoloku qhuma igama elinje hayi wena abantu bani uyajwayela nje, hayi wena abantu bani awubazi abantu, hayi wena abantu bani uyajwayela, ayabona nje wena udinga ukuthi kushawe. Nabona besifazane ukuthi amantombazane kuthiwa usibani bantu uyayitshena uyayiqhenya utshintsha into esini, wena nje awubazi abantu wena, akashacima, yabona ubani ukashacima ubani uyisifebe, yonke leyo nto ukhuluma amagama omhlungu. Only to find out ukuthi ayikho into ebambekayo a-wrong ngayo lo muntu. Izinto lezo ezenzekayo uma umuntu onaleli dlozi Inzuza. Nasemsebenzini bonke o-wrong kuthuthi benziwe uwena. Uma usebenza ngisho ngafica ukuchithe ku-ice cream efrijini kwaziwa kahle ukuthi wena awusebenzi kulowo ice cream, awuhlangani no-ice cream. Mhlawumbe ngiyalinganisa uyisebenzela ngerama kodwa kuzothiwa lowa ice cream nje uchithekile, hhayi i-fault yakho ngoba uke wabonakala ufika khona. Engizama ukuthi ngikusho ngalezi zinto ezenzekayo kuthina singabantu benzuza. Khuluma nabantu benzuza. Lezi zinto ezenzekayo kuthina abantu benzuza zonke ey'ningi zazo zenza ukuthi thina abantu sizwe si-weak. Sibe nesikhathi esifuna ukukhala, sibe nesikhathi esifuna ukuba ngedwa, uzwe cha, people are really hating me, isolating me even when ngizama ukuzihlanganisa nabo abantu. Every fault and everything bablame mina. Nasemndenini bablame mina. Yazi lezo zinto zenzeka kuthina ngoba yini? Uma umntwana wedlozi usuke uchuziwe, kaSekgowa bari you are the chosen one. Noma ulo chosen one nje akuzuba lula ukuthi wena uzovele uwaphathe lamandla okhethelwe wona onikwe wona nje. Kungeke kube lula ukuthi uvele uwaphathe lamandla onikwe wona. Akekho futhi umuntu ozokwehla uqhamuke emazulwini noma edlozini ozokutraina la. I-training yakho ibona lobunzima obhekana nabo. Kuze kube ukuthi noma usuvuma ukuthi ngiyamukela ukuthi nginalo idlozi, ngiyalithatha, ngiyasebenza ngalo noma ngiyalelapha,
umthole umuntu akwelaphe lona. Kodwa nakhona endleleni yakhona akunqeni ukuthi uyazidlela iy'nkamba zakhona amagobongo lakho lelo, uthi kunemimoya ezokuthesta nje, inkulumo ezokuthesta ey'qhamuka kubantu ezimbi ezingeke zibe zinhle ezokwenza uzuphazamiseke, mhlawumbe ugcine sewushiya phansi nalento oyenzayo ukuthi hayi ayishuthi ayilunganga ayihambi kahle. Kanti cha, ama-test lawo siyatraineka, awukwazi ukuba yisosha ungazange udlule kwi-training. Kwi-training abantu bethi baye embuthweni wamasosha bangahamba be-100, kodwa kuthola ukuthi amasosha aphumelela yagcina sewu-30 kuphela. La embuthweni wamasosha ngeke uvele ube yisosha ungatrainwanga ngaphandle uma usithole indlela connection wabribe your way up. Just like khona la edlozini bakhona abantu ababribe their way up. Umuntu avela aqhamuka egqokile athi mina ngumuntu wedlozi ngithwasiswe idlozi washo ecuma kanjani. Lowo muntu ozithwasa yena iziqu, umuntu ofana nokuthi ithi khona i-procedure elandelwayo ey'ntweni yena vele aqhamuka akhipha i-bribe agxumele phambili. Ya siyakubona-ke nala kuyenzeka lokho, kodwa singakuphasisi nje vele-ke bazivelela abantu abazenze bona kanjalo, athi umuntu mina hhayi sengi-qualified. Even nakhona lapha emsebenzini ey'khundleni kuba khona isikhathi esimfikelayo umuntu ongene ngokugwaza esimveza obala ukuthi lo does not deserve to be here. Le position ayi-occupayayo does not belong to her or him. Yayiswa leyo nto. Kube nemibuzo empintshele khona nangakwazi ukuyiphendula. Kube nezinto ezidinga ukuthi ngazakhokhobe ukuthi khona sesibhekana nezimo ezidinga ukuthi azakhokho babone ikhodima acathame seyobuza kwabanye ukuthi hayibo kwenziwa kanjani. Zikhona lezo zimo lezo simvezayo umuntu azagijima senza ama-research. Le ndlela yenzuza idinga uqeqeshekile ngempela, u-strong mentally, u-strong physically, ube nenhliziyo ne-shoulder njengoba ngesho nje, ngoba it is not for the weak ones. Akuyona yabantu aba-weak le ndlela, abantu abanalo idlozi, abahamba nalo, abaqeqeshekile, abaphekile, abadlulile ey'ndleleni zakhona, abantu abanenhliziyo ezikwazi ukuthatha zamukele zigwinye noma kunzima kuqhutshekelwe phambili, abantu abane-vision. Nangizwa hhayi bafuna abantu enteke. Nami-ke nje ngithanda ukuni-advise ukuthi nje ayimfuni umuntu ontekenteke, ngoba ngempela ziningi izehlakalo, ziningi iy'lingo, niyangizwa, ziningi izilingo kule ndlela. And uma uwiki kuveza ubala, uma uyifeyikha uyigibela istaff kungeyona yakho uyiphaphela ikuveza ubala. Njengoba ngisho nje ukuthi kukhona imibuzo ukuthi umuntu mesebuzwa yena impintshele ekhoneni kuvela ukuthi hhayi lo i-fake. Nangale kwemibuzo izimo uqobo lwazo zenzuza zike ziqhamuke zikuveza ukuthi awusiyena wena hhayi usuphekiwe uqinile owakhona ngempela, ngoba nginqeni ukuthi kwehle noma yisiphi isehlo esithesta i-character yakho, esithesta ukuba weak noma ukuba strong kwakho. Anginqeni nje umuntu akasukeleke nje aqamba amanga uthi nikhuluma naye nje isitori esi-right kabe esiqondile, avele aqamba amanga asishintshe ngendlela yakhe asidlulisele phambili. Yabona nje sinakiwe, sabanakwa, sama-celebrity endawo kodwa manje aphansi kwakhaphethi, sama-celebrity under carpet, ngoba la kuhlangana khona kuhlangana ngamagama ethu, la kuphuzwa khona kuphuzwa ngamagama ethu. Yabona noshodelwayo ushukela kwakhe mewunana kamakhelwane usebenzisa igama lakho, no-enjoy i-cup of tea menzela itiye kamakhelwane u-enjoy ngegama lakho every sip. Uzothi uyazi ukuthi phela ukhathini ukhathini phela have njena ukhathini.
So it's a story nje of our lives. So Dlozi uNkulunkulu ubonile ukuthi no, naba abantu abastrong abazokwazi ukuthwala lezi inkinga zomhlaba. Naba abantu abastrong abazokwazi ukubhekana nalesi simo. Inzuzo ayifuna umuntu ophaphayo, noqinayo, noyipaqiya. Mawuphaphile nje upaqele uthanda ukubuka nophapha too much, hayi. Ngeke ngiphike kona kodwa mancane amathuba ukuthi ngihlangane nomuntu kanjalo. Funa abantu aba-down to earth, people with a big shoulder. Mangithi with a big shoulder, yisho ukuthi umuntu okwazi ukuthwala zonke iy'nkinga. Someone with a big heart, umuntu othi noma eyibona inkinga ewubona u-trouble but amanage ukuqhubeka. Nimthuke nisho yonke into, athula adlulise, nijiye senixabana nodwa nina ngelinye ilanga. Senimbuya sinithi phela yazi ubani wayethi this and that and that and that ngawe, yabo. So God chose the right people for the right job. Because ngithatha njengane job land, but you have to dig deep to understand ukuthi ngichaza ukuthini mangithi ngithatha njenge job, because sifeyisana nayo like every day land. Ayimfuni umuntu oxhamazelayo. Yebo siyaba nayo anger, but ayimfuni umuntu oxhamazelayo ukuthi makukhulunywa izinto ezinye, izinto kuwena fanele ube like a sponge, yabona. Uyimunce nje uzi-absorbe, uthule, ushaye ngathi awuzwanga ngisho umuntu ekhuluma ngawe kabuhlungu, ushaye ngathi awuzwanga ngisho umuntu ekuthuka, ushaye ngathi awuzwanga. Because one day you will have your chance ukuthi umbeke endaweni yakhe lowo muntu. But when it's not time, it is not time to not force izinto, yabo. Idlozi Inzuza akuyona abantu abaphaphayo, umuntu ozohamba ephapha yonke indawo, lehambe edakwe edunusa ngegama layo. Ufuna ube cool. Bathi bekwedelela bekhuluma yonke into ngisho nabangasebenzi, kodwa bahlebe ngawe ukuthi awusebenzi. Yethi bona abasebenzi bahlebe ngawe ukuthi awusebenzi, nabangakwazi ukuthi uphila kanjani, uphila ngani. Wena nawe awubazi uphila ngani, baphila ngani, uphila kanjani. Kodwa usho bona bayafuna ukudiscussa yakhe impilo. It's that thing ekhona kuthini eba-attractayo, but they seem not to understand ukuthi yini le kuthina eba-attractayo, because bahleze befaka amehlo wabo kuthina, bebheka impilo zethu ukuthi senzani, siphila kanjani, sisebenzaphi, sizondla ngani, yini enhle ezokwenzeka ngempilo yethu kusasa. Yo maseyenzekile hawuyenze kanjani lento nje. Siphambi kwamehlo abo, bayasilandela, bayasibheka, bayasikhuluma. So zonke lezi zinto lezi sidlula kuzona ke zidinga umuntu oqeqeshekile o-strong, let alone ukuthi sihambile sazidla inkamba amagobongo enzuza saba right. But noma sesiwadlile noma sesiwadla, ngingasho ziyasiphazamisa ezinye izinto, zifuna ukuthi siyeke phansi. Yilapho sokufanele siveze ukuba strong kwama-shoulders ethu, sithi carry on. Yayizwa lento engishoyo, udlule kuzona izimo zikhona zizimbi, kodwa uqine, uzithwalela, uzibekela uthole. Idlozi lizozilungisela zona lezi inkinga ezizama ukuphazamisa. Zizoba khona iy'nkinga, kodwa idlozi liyazilungisela. Ezinye izimpi bazosihlasela abantu, okwethu ukuthi sivike ukuthi sishone phansi sithunga. Idlozi likhona. When it is time and the right time to attack, lizo-attack-a lona idlozi kubona. Ilona idlozi lizokulwela, ilona idlozi lizokunqobela. Ingako ngithi lento eyabantu abanenhliziyo ezinkulu
nama-shoulders amakhulu. Akuyona abantu aba-weak, akuyona abantu abaphaphayo, akuyona yokuphapha ngayo. Ngiyacela-ke noma uthi usuyazazi noma usuyazibona ukuthi umntwana wenzuzo, ukulindele ukuthi abantu bazokuphonselela ngento ezimbi, bazokukhulumela amagama amambi. Wena just be strong, qinisa ikhanda lakho, ubheke phambili, umise umqala wakho, uqonde, ubheke phambili. You will achieve. Idlozi liya-provide, and when it is time for lona ukuthi likuprovide, uzozwa ngabo labo referee laba abaphethe impempe emaceleni empilweni yakho, sebehambe befutha impempe ukuthi manje solishayile igoli. Wena zithulele, ubheke impilo yakho, wenze izinto zakho. Ungawanaki ama-families la kukhuluma kambi, ungawanaki o-cousins and half brothers and half sisters, yonke lezo zinto. Concentrate kwinto oyenzayo. Ungabi nespeed sokujaha ulokhu ubhekana nabo, ukukhulumisana nabo, ulwa nabo. Zotha, uzothe, ubhekelele idlozi lizenzele into zalo. Ngiyazi ukuthi zinzima kakhulu into esibhekana nazo, nento ekhulunywa abantu, njengoba ngisho nje sama-target. Nombani ozwa kathi akanye uvela anye nje, nombani ozwa kabhede uvela abhede nje, yabona. Kodwa kwakho uthi absorb yonke lento, uzithulele, enze into yakho. Bona bayasha laba abantu abaloke bebanenkinga nawe, basuke besha beyibona ukuthi there is something special about you, but just that they cannot admit ukuthi hey, you have that special thing. So the time udlule ey'ntweni ey'nzima usuke utrainelwa kona ukuthi sisi wami noma bhuti wami, ukuze ukwazi ukuthi umelane nalezo zonke lezi inkinga. Idlozi likutrainela ukuthi uzokwazi ukumelana nazo zonke lezi inkinga, usazobhekana nazo. Ngisho sothiwa usulashiwe noma ususebenza abantu, ngoba phela vele kuthiwa izinja zikhonkotha imoto emile, zikhonkotha ehambayo. Ungaqala uhlupheke, basho yonke into, basho wonke udodi lo okunya kwabo, banye babhekele. But bese su-right futhi bahazobuya nezinye izumbulu zezinto bazisho ngawe, ukuthi umbone right nje kanje, kunje umbone njena nje kanje, mhlawumbe uthwele urosha cimanja. Izo zonke-ke lezo zinto kufanele wena uyi-absorb, ngoba idlozi selikutrainile. Njengoba ngishilo ukuthi you are the chosen one, but kufanele uthole i-training ukuze uzuze imvuzo yangale kwe-training. Ngiyathemba ukuthi siyazwana ama-South Africans, or should I say ma-Africans, because maybe, just maybe, my channel is reaching ngale kwe-South Africa, beyond South Africa. Maybe my channel is even reaching United Kingdom, China, who knows. But injalo indaba, be cool mona naleli dlozi, ungaphaphi kanye nabaphaphayo, ngoba wena uvela uphume offside njalo. Khumbule lokho, umbe nje. Bayeke baphaphe, babhaqe, bakhulume yonke into wena. Idlozi likutrainele lokho. Sibonge.